Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili Radio Inkezo. Mina igama lami ngumfeza Nguthuthunga Khumalo, bathi ila sibona amakomedi cishe. Mangabe usemuhle ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukungilandela Facebook @Radio Inkezo ZA. Ngane zakwethu-ke umculo maskandi bobo umfana weBig ukhala laphana kakhulu ngensizwa indlamlenze ukhuzana umfoka Mpungose insizwa phansi enkandla eMandaba. Usokhumbula ukuthi ngane zakwethu-ke umfana weBig uBobo insizwe ecule kakhulu laphana kumgqumeni ebekade igida iphethe ipiki laphana-ke kulona iqembu lebhova. Ngaza kwethu-ke uBobo besekhala ngenkosi Malanga ukhuzana ukuthi-ke mangabe ungazwene naye uzondwa ngabahleli bemicimbi. Kwipost wey'ngane zakwethu ayifaka kuFacebook afike wazivumela yena ukuthi ngempela uyena engathi ebuza ukuthi mhlampe khona ukuthi mhlampe baphoste okanye bantshontshe ikhasi lakhe baphoste izinto abazithandayo. UBobo-ke ubesezivumela asho ukuthi-ke lokhu akubhalela impela kuyikhona kuyiqiniso futhi usazophumela ubala ngakho olaphana kuze kungasolwa muntu. Ubhala ukuthi wakwamnandi umculo bengakabi kokhuzana abalawula abahleli bemicimbi. Phela uma uzondwa loya muntu la emculweni ngathi uxabane nawo wonke umuntu. Thukani-ke sokuyisikhathi manje sokuchaza ngabaqeda igama lami kulo mculo. Ubhale kanjalo wey'ngane zakwethu uBobo kwipost ekade ifaka kuFacebook lapha. Lenye intatheli yey'ngane zakwethu yambhalela imibuzo ukuthi ngempela ngabe ikhasi lakhe ngempela noma yena obhale le nkulumo. uBobo wey'ngane zakwethu-ke ubesezivumela yena. Ngaphambi kokuthi ngey'ngane zakwethu-ke ngivalelise kodwa-ke ake siqale la. Wenjomane ngifuna ukubheka la ukuthi ikhasi lakho lebiwe noma wena nophostayo khona ipost ebengiqeda kuyibona manje imbone ehlukene. Hayi mina ngqomfowethu. Uwena okhuluma amaqiniso. Hayi impela ngikhuluma amaqiniso mfowethu, akusiwo omunye umuntu. Okay Njomane, okusho ukuthi mhlambe ngelinye ilanga iyadingeka ispace sokuthi uyindlale kahle inkulumo yakho ukuze abantu bezobona ukuthi cha konke kuphuma kuwena singakuthi kuyalila kwethu uzwele lapha izivumela ngempela ukuthi yona ebhale le post ekhuluma ngokhuzana. Ichazelwe ngane ukuthi-ke ukuthi sazona kakhulu ngalolu daba nje besho ukuthi isikhathi sokuthi impela abhale ngabaqeda ngegama lakhe kulo mculo. Mhlawumbe kuthina kwakho ukuphola ngolu daba okanye lapha sifonela i-trend enkundleni zokuxhumana okanye mhlawumbe lento ayikhuluma liqiniso. Mangabe uzondwa umgodi lapha ayikho into elunga lemculo ngesihlala comment section wengane wethu-ke ngizwe lakho uvonga lolu daba. From ila sibona ingane zakwethu sengiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho kusubscribe niphatha kahle nosuku lomnandi engithanda khona.